Comrade. Yebo. Hayi khuleka nje ngiyafika manje ngithi 2 2 2 3 angifikile. Dog. Ya ngijika nje ke 1. Okay. Thathe nje shortcut. First cut sahamba. Ya, hayi khuleka. Yako. Uhlala kuphi wena ngikaze ngibone leyakhona. Hayi ngihlala la kulezi. Lokhi. Hayi maphethe. Hayi. Singona hlala lapha. Unangwa. Ngachaza. Cha so kunomfana la. Amshoti. Ngathi uyaloya nyanga. Ngathi umthaka. So, angihlali la. Ngihlala le. Manje ngifuna i-shortcut bangahlala la kanje ngibuka ukuthi alo sigebengu. Ngathi ngicamba bangathi ngihlala la. Ngiyabona ke. So this time singixoxa mphela ngithi yithi. So uthi ngihambe before uzofika. Skirtpot. Ubani lo? Angimazi uthi uhlala lapho nje. Hayibo. Uhlala. Hayi skirtpot amangakho. Amampela. Akahlali la lo mjini. Ngiyazakala lapho ngizobamba inkunzi. Hayi skirtpot hayi. Hayi ngisho yini uthi uhlala la konje. Nangithi uhlala la kasi yethu ke. Hayi, ngicela la kulethu le. Echabethe ngihlala lapho amampela. Blow mlali out. Akahambi. Hayi buti bengidlala hayi la ngithi kula kithi. Ayecheka. Kabo sheda khola. Yabona le le. Hayi ngiyathembisa asabe futhi. Yipi yona? Le. Ngikoma gogo wami. Masikhamba gogo wathi abethe lapha. Ngisho ukuthi ibhadi lami ngeke. 2025 angifuni. Angifuni 2025. Yilapho. Skirtpot sozombamba ngendlela hayi ngeke.